Sanibonani-ke ubonge welo Ndlovukazi, ngiza nendaba wena uzana nini endlebe namhlanje ke sizokhuluma ngestori sadadewethu. Udadewethu uyangena la uthi webongiwe wawukuphi ngesikhathi ngithandana nendoda yaseTanzania. Indoda yaseTanzania ingithanda ngalendlela uthi wangithanda umfana wangithanda waze waya ngisho ekhaya wayolobola. Uthi umfana nasekhaya makalobola futhi walobola nje ngemali impela, ngalotsholwa nje kakhulu kabi. Uthi umfana sathandana ethanda ngisho izingane zami. Uthi mina benginezingane. Uthi umfana ezondla izingane zami ezizenzela yonke into, uthi ayikho into umfana abengayenzeli yona umfana waseTanzania izingane zami. Uthi ke bongiwe la kuqala umfana bese yancenga kancenga Bongiwe ngiyacancenga ukuthi enene ucela ngibe nomntwana nangempela ngigcine sengimbe pregnant ngingaba pregnant with umntwana. Hayi ke uthi nangempela ke umfana amcele ukuthi ucela ukuthi babe nomntwana manje ngoba phela usebelobulile usenze konke sebeze bashada. So uyacela ukuthi amtholele umntwana. Uthi nangempela usisi ke njengomuntu wesifazane ke azama ukuthi ke amtholele umntwana umyeni wakhe, ngoba umyeni wakhe phela yonke into ihamba kahle kulungile, bayathandana labantu, bayazwana nje. Ubhuti nje is financially supportive and ubhuti is available whenever and ba right nje. Hayi uGuy ke nangempela mase pregnant usisi wabe pregnant. Uthe usisi sena 4 months uGuy amtshela ukuthi hayi mina ngeke angisayifuni ingane, ngiyacela ukuthi enene singabi nayo ingane manje, ngicela ukuthi sibe nengane maybe late nyana because kunezinto ezithile yena asafuna ukuyilungisa empilweni. Uthi ugirl umngane wethu bese yambuza ukuthi but wena nje uthe ufuna ingane, athi hayi ngicabanga ukuthi ngicela usikhiphe leso sisu. Uthi umngane wethu athi ngeke nje ngeke ungitshela ukuthi angikhiphe isisu ekubeni kube kuwena kade uthe ufuna ingane and then manje ingane isikhona usungitshela ukuthi ufuna sikhiphe isisu. Uthi wathi nje ke kusho ukuthi mawungasikhiphi ke leso sisu siyahlukana. Uthi ngisaxabana naye siloku sibanga lento, wathi ngithe mawungasikhiphi leso sisu siyahlukana ngoba mina ngiyakutshela angifuni ingane kwamanje. Uthi but why ubuthe ufuna ingane eqaleni and manje all of a sudden awusayifuni ingane? Uthi ngitshelile nje ngakuchazela ukuthi kunezimo ezithile ezenza ukuthi ingane manje ngingasayifuni. Uthi ke abese suka emva kwalokhu uGuy bese amshiye ngempela. Amshiye ibelethwe ingane izizibe na 2 years. uGuy ubusy akayondli. Uthi noma sometimes eyifakile imali, uthi ngikhuluma ngomuntu orich la Bongiwe. Uthi ngikhuluma nokuthi noma eyifakile imali wevela afake nje into, kodwa nje ingane yami ephila ngokuhlupheka nje, sasihlupheka ngempela. Uthi bese ke uGuy mase elokhuzile esefakile leyo mali encane, ngikwazi ukuthi ngibambe lapha nalapha but kodwa nje ubone ukuthi ingane yami nje ayinele yonke lento. Uthi kudlula iminyaka, makudlula iminyaka ngikungena iphone call, sengikhohliwe kwaukuthi ke sengimkhohliwe nje na ukuthi kunolubaba ke nje walengane. Kungena iphone call efonini yami, ingena iphone call ngipick up. Hayi ngitshelwa ukuthi ushonile uGuy. Uthi ngitshela ukuthi uGuy ushonile uGuy. Uthi Bongiwe ngiyakhumbula okugcina ngixabana nalobhuti lo, ngamthuka ngamtshela ukuthi yazi uyobolela wedwa endlini uyogcina ungatholwa ngumuntu ngoba uhlali namuntu kodwa futhi awufuni ngisho ukuba nanomndeni eSouth Africa. Uthi nangempela mangithola ngithola yokuthi uGuy ushonile and utholwe endlini esebolile. Nangempela ushonele endlini uGuy, utholakala endlini esebolile nje, kusho ukuthi nje esengasabonakala nokuthi bekuyena. Uthi ngifonele bese kuthiwa enene sifonela mina njengonkosikazi wakhe ukuthi angize ngizokwenza ama-arrangements ukuthi ngimngcwabe. Uthi bese thi no uzoxhumanisa mina abantu uhulumeni, ngizomxhumanisa nabantu bakubo ukuze badile naye uGuy, nabantu bakaGuy badile ukuthi bazomngcwaba kanjani. Uthi abantu bakaGuy bavele bathi nje hayi thina sazi ukuthi wena unkosikazi wakhe, so
wasitshela kanjalo ukuthi unonkosikazi eSouth Africa, unkosikazi wakho wena. Siyacela ukuthi ke sikunika amandla ukuthi kube uwozomncwaba, uzomncwaba lapha eSouth Africa, and sikunika amandla ukuthi yonke into abe enayo lapho eSouth Africa izolukhuza izothathwa wena izoya enganeni yakhe. Uthi ngithi mina uthi hayi, ngithi okay kulungile. Ngimthatha ubhuti ngihambe ngiyomngcwaba, angcwatshe ubhuti kuphele. Uthi Bongiwe lo bhuti lona ube nemizi, ube nemali, njengoba ngithi ube nemali, ube nemizi, enamabhizinisi, eneyimoto. uGayi ube neyimoto about 5 cars eSouth Africa. Uthi uGayi zonke lezi moto lezi zisele kumina. Uthi kuyimanje as I speak ngikhuluma ngefoni yakhe, njengoba ngikubhalela nje, ngikubhalela nge-one of his phones abe nazo, ngikubhalele ngenye yazo. Uthi ube neyintombi, uthe masekashonile iy'ntombi bezilokhu zimfonela, almost 13 wamantombazana belokhu emfonela ekhala. Uthi omunye waleyo mantombazana oyedwa wawusesize saba bangani. Uthi I inherited yonke into lo wabhuti. Umndeni wakhe wathi angithathe konke ngokwakhe, nginika ingane yakhe lesi South Africa. Uthi ngiphila i-soft life ngemali yomfana waseTanzania. Uthi okubuhlungu kokungiphatha kabi from time to time ukuthi ngathi uzoshona njengenja, and uyobola. Uthi nangempela kwenzeke exactly njengoba ngangishilo. Uthi from time to time ngiyacabanga ukuthi lawo mazwi ngawasho ngidiniwe, kodwa enzeka ngalendlela engangisho ngayo ngoba wengafuni ukondla ingane yakhe. Uthi so bengifuna ukunitshela nje webangani bami ukuthi namhlanje ngiphila lifestyle emnandi kabi ngomfana waseTanzania owayethi angikhiphe isisu ngangasikhipha. Uthi angimani ukuthi wabulawa yini,